Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lapha ke siphethe inkunzi ke emavava. Ubaba komdala lo obizwa ke ngumfundisi uMbatha. Umfundisi uMbatha usephumele kobala ngokungahambisani nezinkolo leza kabantu abayithatha ngokuthi ke izinkolo ke ihambisana ke nesintu. Umfundisi uMbatha ungosindisiwe futhi okholelwa kakhulu eBhayibhelini kanjalo ke nakuNkulunkulu. Umfundisi uMbatha usephumele kobala waxeka ke isonto lakwaShembe kanjalo nesonto lakwaLhanyana. Umfundisi uMbatha usephumele kobala wathi ke lamasonto kangawokudlala kakhulu. Uthi kawekho amasonto kagcwele amadoda njengala amasonto kafana nalawa kamabili ikakhulukazi isonto ke lakwaShembe. Uthi ke isonto lakwaShembe yisonto nje ke lomndeni wakwaShembe lapho ke besikhonzela khona ke idlozi lakwaShembe. Uthi abantu abaphaphayo ilaba abagcwele umhlaba wonke ababhizi ke belandela kunyazi lwezulu lona ke lisuke lihambe nje ke liyozibizela ke idlozi lakubo kwaShembe begijime ke beshiya ke umsamo wakubo namadlozi akubo behambe ke belandele ke unyazi lwezulu. uMbatha uthi ke inkolo yakwaShembe ingiyokudlala kakhulu into futhi efika imcasule kakhulu ukuthi ke umholi ke oqala ke uIsaiah Shembe akazange azazibize ngoNkulunkulu kodwa ke wathi ke uyisithunywa sikaNkulunkulu futhi ke akazange nje kokuningi azakwenze lokho okwenzakala ke manje. Uthi into emxaka kakhulu ukuthi wayena kumholi ongaphambilini ongaphambili kwalona kokhona njengamanje wayekade ke engumKristu lowo wayekade engalilandeli isitalo usiko kwelwesintu engawathethi isidala amahlozi. Uthi ufuna ukwazi ukuthi kwashintsha babeke sebeshiya inkolo ke yobuKristu balandela ke lenkolo kabayenzayo. Uthi futhi okumxakayo ukuthi kuShembe isibongo sakwenye nje ke indawo futhi ke esinamadlozi akubo pho laba abagijima ke bethi ke balandela kuShembe bethi ke uNkulunkulu wabo bakuthatha phi ngoba ke uShembe azange azazibize ngoNkulunkulu. Uthi lo Shembe khona njengamanje abantu abambiza ngumduduzi nyazi lwezulu Shembe uthi kuye ungumfana omncane futhi angeke azambize ke ngoNkulunkulu. Nakuba ke bekade ekhuluma kwenye ke ama podcast bemkhuza bembuza ukuthi enganike umuntu kosuke ke sephezulu ngokwesikhundla lo muntu ke kuthatha ngokuthi imdala kunawo ngokwesiko kwelesintu. Uthi ke cha lona ngumfana akamdala kunami futhi angeke nje ngize ngemkhothamele sidalo ngoba ke umfana lona nje kozibhorekele ohambe ke zibiza ngoNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Usho lokhu nje ukusho ke naye ukhotha ke eBhayibhelini elingasi ukuthi ke labhalwa ngubani. Umfundisi ke uMbatha uthi yebo umile kwelokuthi inkolo yakwaShembe nenkolo yakwaLhanyana egcwele ke amadoda igcwele ke abantu abathanda ukudlala kakhulu. Uze waveza ukuthi amadoda ayathanda ukudlala ingakho ke niwabona nje egijimela ke lezi inkolo ke ezingathi ishumi. Uthi ke bonke laba bantu bakholwa ke bahamba ke beyokholwa ke esibongweni ke samadoda ayikhonzela kamadlozi wawo. Uthi nakhona kwaLhanyana kuyafana nakwaShembe. Umehlo ukuthi ke abakwalhanyana balekudeni anibabonile nina nigcwele lapha eKZN nilandela kuShembe. Uthi mawungaya kwaLhanyana lokho kwenzakala kwaLhanyana kuthi akufane ke nakho kwenzakala kwaShembe. Uthi ngiphikise uma ngabe ngisho ukuthi ke laba bantu bakhonza ke emadlozi ke akubo njengoba kuShembe kuyidlozi nje ke la kwaShembe futhi ke likhonza kanjalo ke noLhanyana bekhonza kamadlozi kwaLhanyana. Uthi yini yenza ukuthi ke bebize kunyazi lwezulu ngoNkulunkulu ngoba kumprofeti uIsaiah Shembe wayekhona emandulo ongokuqala kazange azazibize lokho. Uthi laba bantu kahlahle bamisikhotha ke ezinye ke zezincwadi ezikhona eBhayibhelini akukho nayo kwelilodwa iBhayibheli akubhalwe khona ukuthi ke Shembe uthi angakubhejela kubekeleke imali phansi. Akukho la kubhalwe khona ukuthi ke Shembe laba nje ke njengoba nibona agcwele amadoda abantu abathanda ukuzidlalela nje ayikho indaba yenkolo yakwaShembe kanjalo neyakwalhanyana kusho uMbatha ezisholo yena mathupha. Bona mfowethu uma sikhuluma ngaleyo nkolo iyadominate ngapha ngakithi. Okay. Kodwa akuyona inkolo yobuKristu. Hayibo. Ayikho ndawo eBhayibheli alikho lithi Shembe eBhayibheli neli one verse eBhayibheli bangavela lithi Shembe alikho. Number 2 ake sithi bavama ukubheda incwadi kaDeuteronomy chapter 18 verse 18 la uNkulunkulu akhuluma khona noMose. Okay. Athi ngizokuvezela umprofeti onjengawe kubafowenu bese bethi uShembe uNkulunkulu wabantu abamnyama. There's nothing like that. uNkulunkulu akana abantu abamnyama nabamhlophe. Lapha nje abantu amadoda amaningi ubona wakwebona inkolo namadoda amaningi njengenkolo yakwaLhanyana nenkolo yakwaShembe. Ayikho. Amadoda amaningi amadoda athanda ukudlala khona umuntu wathunywa uNkulunkulu munye. They must allow they must bakuvumele lokho. Ukuthi uNkulunkulu akathuma ngiShembe
asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane